nga uShembe asibuyele ke endleleni yethu namnyama sizithande thina sizazi siphenye ngento esiyiyona esadalwa saba yiyona siqhina ngelakwethu wethu siqhina ngelimi zethu nangamasiko ethu singawalahla amasiko ethu nabantu abamnyama kodwa namhlanje uthi uShembe yabheka abantu baShembe bayabheka kodwa sinikuba uShembe usela abantu endleleni ukuthi abantu bazazi ukuthi abantu bangabantu ngalomazi ke ngicabanga sengikhulumile selothatha okuhleke bodadewethu nikusebenzise nina bodadewethu niyogcina seliba amakhosikazi sasa ligcina senibiza ngomede ligcina senibiza ngomesisi ligcina senihlonishwa manje hleze nilala indaba kaShembe usokwazi ukuhlonipha indoda iphathwa kanjani dadewethu nawe nsizwa ugcina usokwazi ukuhlonipha ukuthi umuntu esifazane uphathwa kanjani kuze akwazi ekhaya abomakoti akhumuze ekhaya yingakho-ke ngithi-ke indaba kaShembe injalo izokwakha abantu abayikhona bangakuphuza utshwala angazi-ke ngalesi sikhathi siphuma kona amaholide abantu bephuza utshwala nini zonke iy'nsuku abanye ethu uyazijabulisa ezijabuliswa ngotshwala amazwi ahleliphileyo izaga 20 every 6 umuntu ezijabuliswa ngotshwala insizwa wena okubuzayo angathi uShembe akukhumbule ube suhambe ukunikelela ucela uShembe akuse utshwala nawe dadewethu ucela uShembe akuse utshwala noma ngabe liphi uthempe lamaNazaretha uyocela ngoba njengophuza utshwala awuzenzi umbethwe izala kwazakini namakhehla kini insizwa nawe dadewethu izona ezimbethe zikusebenzisa uphuzela zona wena uthi hayi uyazijabulisa wena cha usuyazona ekugcineni moyinto ziphuza utshwala omuhle uyipentshisi ubukeka uyovula ufaka uvula ulalo wabafana nobulala noma umfana osodakile akufaka amathambo esweni osoba nengane endlini ekhaliso ekade endlini ngwa ekho umuntu baleke ushini uyaqala wena usubabeke izathu anginjalo umfana kanti uwe wazifaka emlonyeni wengwe wazifaka emlonyeni wengwe njalo umfana ekufaka amathambo esweni ake sizwe incwadi amazwi ahlaniphile 20 iwayini lisedeleli ukuphuza okunamandla uveza umsindo odusayo yilo akahlakaniphile oduswa iwayini nje akahlakaniphile khona lapho futhi lapha bani banamanza le lapha bani Isaiah 21 25 verse 27 ekhuluma ngayo le ndaba ukuthi umuntu uyaphuza utshwala thola intombazane yinhle uyishele endleleni kade ungayiboni awuyazi iphuzile yini uthi ayibona intombazane hawu le ntombazane lena akayihla kangaka bese uyashela ushele intombazane hawu ivele iqome kalula intombazane kanti idakile Welcome on